Sanibonani, ngiyanamukela kwingxenye yethu yesithathu nokuyingxenye yokugcina kuchungechunge lwendaba kaSusan Smith olukhuluma nge-filicide, abazali ababulala abantwana babo ngenhloso. Ngemuva kokuba amaphoyisa eshayeliwe ucingo aphuthuma ngokushesha, abaseshi bona babenakho ukusola ukuthi uSusan unamanga, kodwa kwaphunywa inqina kufuna abantwana. UDavid Smith, uyise wabantwana kanye namanye amalungu omndeni baphuthuma emzini la uSusan ayethole khona usizo. Isimo sathanda ukuba muncu-ke kona ngesikhathi uSusan etshela uDavid ukuthi isinqandamathe sakhe uTom Findlay kungenzeka sifike, ngakho ucela uDavid angaphatheki kabi. Kwamxaka kakhulu lokho uDavid ukuthi uSusan usengaze azikhathaze ngalokho kulesi simo ababebhekene naso. USusan wachazela abezindaba ukuthi kwenzakaleni. Yena noDavid baphinde bancenga ukuthi babuyiselwe abantwana babo. USusan wayekhala, kodwa ukukhala kwakhe kuzwakala ngathi kuphoqiwe. Lokho kwenza ukuthi kube khona ukungabaza emphakathini owawulalele nowawumbuka, kuphinde futhi kugcizelele nasebaphoyiseni ukuthi engathi kukhona ukushaya amanzi. Amaphoyisa afaka uDavid noSusan kumshini wokuhlola amanga, i-lie detector test. Uma kuphuma imiphumela, uDavid kwacaca ukuthi akasilutho, kodwa okukaSusan kona akubonisanga noma uqinisile noma unamanga. Ngakho-ke amaphoyisa aqhubeka nokumphenya uSusan. Kwaphinde kwacaca futhi ukuthi iy'ndaba zakhe zilibele ziguquguquka azihlangani. Amaphoyisa ambuza ukuthi ngabe ukwaliwa kwakhe uTom Findlay yiko okube unobangela wokuthi alimaze abantwana bakhe, kodwa waphika wahlanza okwayizolo. Abezindaba bawuthola umoya ngodaba lwakhe lokwaliwa uTom Findlay nokuthi kungenzeka ukuthi yilona olwenza ukuthi agile isigameko. Baluthatha udaba balibikela umphakathi nokwenza ukuthi umphakathi uqale nawo umjikele kakhulu. Emuva kwezinsuku eziyisishagalolunye ephenywa futhi enukwa ngokubulala iy'ngane zakhe, uSusan wagcina evumile ukuthi vele uyena obabulele. Zintathu kuNovemba ngo-1993, uSusan walethwa esiteshini samaphoyisa ukuthi kuzophenywa kabanzi. Watshela amaphoyisa ukuthi wayefuna ukuzibulala kanye nezingane zakhe, kodwa yena wagcina ephumile, wabashiya bona emotweni. Uthi wayengafuni ukuthi izingane zakhe zikhule zingenanina. Uthi wayethanda umuntu owayengamthandi futhi owayengeke amthande. Uthi kwakunzima ukwamukela lokho. Uthi ngesikhathi esechibini wayethuke kakhulu. Wayefuna ukuqeda ngempilo yakhe, kodwa waphuma wayeka abantwana bakhe bangene echibini. Uthi wayengaqondile ukubalimaza, kanti uyethemba la bekhona bazomxolela, kodwa umbizo umile. Pho wabayekelana abantwana bangene echibini, yena esephumile emotweni. Uma ngabe kukuthi wayeqonda ukuzibulala yena, wayengaphumi ngane nabantwana emotweni noma ayimise imoto ingabe isangena echibini uma ngabe ukuthi useyazizwa ukuthi uthukile yena. Kwacaca bha ukuthi wayengafuni ukuzibulala yena wayefuna ukususa izikhubekiso empilweni yakhe kanye nasempilweni yesoka lakhe uTom Findlay. Ngemuva kokuchazela amaphoyisa ukuthi imoto wayifaka kuphi, abatshuzi bangena bayikhipha kanye nemizimba yabantwana. Amaphoyisa abiza abezindaba azobatshela lolu daba olwathusa abaningi ngondlela olwaluyisihluku ngakhona. Kodwa akekho washaqeka njengoDavid Smith. Njengoba yena wayekade ema noSusan emduduza ngesikhathi beba nesithangami nabezindaba bencenga ukuthi babuyiselwe abantwana babo. Sonke lesi sikhathi yena wayeme nombulali eduze kwakhe. uSusan waboshwa, wabekwa amacala amabili okubulala, futhi wayebhekene nesigwebo sokufa. Ithimba labameli bakhe lazama ukusebenzisa ukuhlukumezeka kwakhe kwangaphambilini ukuthi wayengekho kahle emqondweni. Zingama-27 kuJulayi ka-1995 wagwetshwa iminyaka engama-30 kuya kudilikajele. uSmith wajeziswa kabili ngo-2010 ngenxa yokutholakala esebenzisa izidakamizwa nokuzama ukuzilimaza. Nango-2015 wabanjwa nezidakamizwa futhi ejele. Izicelo zakhe zakashwele zonke azizange zivunywe. Ngokwakho ucabanga ukuthi vele uSusan wababulala abantwana bakhe ngenxa kaTom Findlay? Noma ingoba wayefuna ukuzibulala engafuni ukubashiya bodwa emhlabeni? Noma wababulala ngoba
ephazamisekile emqondweni. Ngiyabonga, iphela lapho indaba yethu kaSusan Smith. Ngiyacela ukuthi ulike, ushare, ucommente and follow.